Buy this beat now. You know you like it. Hey. Imbongi eculayo. Ayo mngani kamanzi into ngathi hayi bo Thomi izolo bengibhizi kabi mina bengenasikhathi. Kwamnandi ngokuba wuwe. Hayi bo. Bethoni nakuqhamuka ubhuti sengikhohlwe nje ukukhipha i-charge ngebenzi ngathi phela ngigcine ngithathe ngayo. Hayi, ngimela njalo naye. Sengiyasola nokuthi ngithatheleni. Hayi. Sengibuzile ngimemeza nje la phambi kwabantu la ngepopini ngiyanyisa. Ayi akangimile kancane kunaye. Bona mayitshaji ubhizi uyafana la itshaji yami. La manzi lawo uwasebenzisa ngiyangixaka nje uma uhlangena awuthathile kodwa amanzi kurokuwe lokuqala kuwaphutha. Ngiyayifuna itshaji yami ekhaya. Ayizayithola, uzayithola. Awu, ubuya abantu. Hayi bo. Sengathi ngabe nemali yakhe-ke something. Ewe bhuti, eyi sahamba saze ngathi liyoshona kodwa manje singaboni lutho. Ayi impela liyoyilahla kunini impela manje bhuti. Ewe bhuti kodwa ngibona kahle uyababona kodwa laba kamanzi lapha. Ayi ngiyababona Ngathi bhuti, nami ogojasi ngicabanga ukuthi sibafikele bhuti labo sisi labo. Ayi ngiyabona impela hayi nje nje nje. Impela nelanga lishonile bhuti. Ayi Uyayibona ile bathulwandle le ngithandela yona. Oy mfowethu phansi nami ulwazi ngiyamfuna mfowethu ngiyamfuna mfowethu ulwazi. Yazi ngizomele ungikhombise nkabe mina namhlanje kodwa phela uyazi mina ey'nganeni kayi angikho kakhulu emagameni ngizobe sengikwalekelela mhlawumbe kulokho nanyana. Oh uyabona bafumela ungidlelele ufake lapha ngizobona ngeke ngikwethembise. Hawu dasikhuyelele kakhulu. Bona makhosazana. Hayi bo sawubona webhuti. Hayi siyaphila bese. Ezazinto intokazi. Awu siyabonga. Yagcwala kodwa lapha. Awu sesigcwele sengiyinto nje umsithwalo. Hayi umsize bhuti. Eish. Sele kahle ukuthi inkosazana. Eish. Awu sishele. Yami. Hayi, kude ngiyabonga. It was 2018, lapho you still a teen. Angazi ngimele ngithini ngathi undizele emafini. Vele unginika amanamba mntwana ngizobhela mangifika. Lapho ngisho eThekwini, kusuka kaNongoma mina ngihamba ngibhala le ngoma. Trust me, you really shook me. I love you within a minute. I miss you, you know a minute. What a time. Feels good to be here. Feels good to be here. Hey hamba nje. Ikhamba kahle zami. Hamba kahle. Eh angisakwazi manje. Ngiyokubheka. Yena ngithi ngizochecka wena kodwa yazi ukuthini ngoba ukuthi uzochecka mina asithi ukufaka ngapha kabufana. Ubona nengane. Nangempela. Mngani lo mfana manje sekulandeni. Ewe nkosazana ngisacela ukuthi uzophela isigubhu sithi ubonisane. Why mina wedadewethu igama ngokucotho zona bakubiza. Hayi bangibiza ulwandle. Hey, awazamuhle lapho. Hayi, siyabonga. Ngisacela phela ungiphe inombolo yakho kanti bengajabulile phela ukwakho ubudlelwane nawe nkosazana. Ayi, uyabona nakhona emgwaqeni enamba angiyiboni ngikunike usamkhuluma njalo. Futhi sizobonana mesibonana dadewethu. Yebo. Hhayi akunankinga ngisacela ukukuthwela. Uthwele kahle kodwa nkosazana. Ayi, sihle kahle. Hayi, hayi senohamba. Kanti lo ubani umfana? Ayi basimazi. Ubani umfana? Senimina Hayi bo, abafana. bazumbuze naye asimazi. Sizi, sizi, ubani umfana? Angiyayazi le nyoni azothina sithwale ngayo iyeke. Salani mfana. Sale drama Blond. Hayi bo. Uyajoyina lesekhaya uphinde ngane. Kumele simphuce lolu godo, yilolu godo elimhlangisayo. Mhlawumbe usotshela nequality ecinga. Yini kwenzenjani bhuti? Hayi bo. Lewe bhuti ngivelele inkinga Etotoza. lapha nebhuti. Eyi, Benze njani labafana? lapha nebhuti ngihlangana nohlelo ke uhamba nosizo bangishaya bhuti bangibulele nje benthu. Hey, bhuti ba yini le bangishayele ingane yakubo lokhuza loba ulwazi. Oh, lengane adoyitshela ngiyayibona. Eh, bhuti bangibulele wethu. Yazini, into engizovele mina ngicabanga ukuthi siyenze. Asingalonje nje silwa nabo labafana, yazini. Kuzomele ngisibambe nami lengane ade idlala u5. Ngiyekele indaba yami ukuba igwala ngizoba khona. Akona nawe uye kusaba ingane yasho. Bhuti yini usaba ingane yasho? Yazini Into yakhe ngiphathi kusaba ingane yasho. Jump, ngiyongishaya. Jump, yazini. Uzodlala u5, uzodlala u5, uzodlala u5 uzobona nje yami. Oh ya ngiyakuzwa. Singalo silwa nabo. Siphela nawe. Awu. Sifikile ulwandle. Ngihamba nawe uthando. Yazi uthando ufakele ulwandle kuba isigebeleshe. Ya lwandle, ya lwandle. Ya wena Thando. Hayi, Uwafakele ulwandle kulwandle thanda abafana. Akusiyena nje. Hawu. Kona hamba uma nabafana. Ngime nini Bonke nabafana abafana mina? bala into Hayi bo. ejuma nabo. wena. Zwana-ke nje hayi bo. Wena sokucabana ngofaka induku. Hayi bo. Yabo wena gcine ncuka bana lo. Ngeke-ke nje kwenzeke lokho. Hawu. Hamba ke wena endlini. Azomzala kodwa. Le mpi yanamhlanje angiyithandanga nakancane. Ngoba phela le ngane ehamba nosisi wakhe ngiyayifuna. So vele ayikho into engingayincenga kulo mfana. Sihlalo ngingancengani kusihlalo ke. Hayi akangiphakeli mani yazi ukuthini. Nami isikhathi manje sokuthi ngiyivuselela ngiyikhombise. Ngeke ngikwazi phela ukushima endaweni ngakithi. Hayi ngiyagolola. Sikhuluma manje yazi ukuthini. Bathi ngivele ngiyivale le ngane ngifuna inombolo. Eyi, kodwa mali umjidi uzosiwaqhamuka into enje. But-ke othi ngizame. Asese. Ayi kodwa le ngane angiyigcwale nami ngase ngiba negwababa kanje ma kodwa hhayi yazi ukuthini angithi ukurelaxa angiyibuki kodwa yibona nayo nje kodwa yazi ukuthini angiyirelaxele ngizoyibamba kusasa kusasa elamancane bengithi ukushaya iwokhe mhlawumpe ngingahlangana nalenye abehamba phela le ngane nabangani abaningi noma yazini othi ngijiye khona la empompini esitayweni mhlawumpe khona engingakuthola okuncane.